Thokozile Makhehla. Igama lami ngugogo Langalibalele nginsizwa kaMaduna. Before you watch this video, please make sure you subscribe, like the video, and press the notification button so that you do not miss another video from this channel. Igubhu zibalekile yebo kakhulu. Zinomdumo ongafani. Ukhona umdumo oyibase, ukhona uyalapha kubothena, ukhona ongathi uyithuthenyana. Thokozani Makhehla. Ngumarumathu insizwa kwaThwari. Namhlanje bogogo nabomkhulu ngizocacisa ngendaba yamantshomani. Amantshomani abiza abantu abadala sinemikhusi ukuthi rena le mifuta efapafapaneng yawushayela. Sinokushayela umunguni, sinokushayela uMondzawo. Ngicela ukunibonisa isibonelo. Uma ushayela umunguni Thokozile Makhehla, ngicela ukushaya uMondzawo manje. Kunalapho khona sithi makuthule lesi khale lesi. Kukhona lapho sisuke khona sesithi sifuna ukunzinza, sifuna ukukhuluma nedlozi. Lapho sekungasakhali ingoma sekhala isigubhu sodwa. Kaningi masiye emanzini sifuna ukuzwa umsindo wamanzi nowegubhu especially mashaya umndawo. Isigubhu siyakukhuphulela idlozi kakhulu. Especially uma usizwa lapha phezulu. And most usizwa lapho uya understand nawe ukuthi ikhona into enzakalayo. Angithi ubaba uMahlabezulu wayesithuma nomfowethu uThongazana ngiseseyithwasa sambe sensimini kababa. Masibuye ensimini simthola shaya isigubhu athule. Akekho kadathi gijima kwakuzenzakalela. Kwakwidlozi lalikhala lisesendleleni ligijimi lize liyongena kababa ligiye lisho ukuthi libuyaphi lenzeni. Bese kukhona ke manje uhlaphukela uyemalwandle. So isigubhu sibaleke ngalendlela ukuthi uyakwazi ukumbamba umntwana mangabe idlozi lidabukile noma lingadabukanga. Ngoba idlozi lingathi lidabukile mhlawumbe umntwana pretender la. Kodwa ugobela ungathatha isigubhu kubheke phansi ukukhumbule emuva. Uzothi mawubabheka ubone ukuthi ukhona lo lahlekelwe timetable. Uzobona ukuthi okay ngishoda ngabangaka usho ukuthi lona sekadabukile. Kulapho uqola khona ukuthi ngiyayibona into abambizele yona lapha ekhaya. Kubhlungu ukhipha umntwana wePope yaso okay. Othi makafike ekhaya ngabona nasegedini ukuthi kume ba. Thokozani lapha ekhaya izilwane esinazo sizifuyile. Lana sinabo skuli ababili. Oskuli indima abayidlalayo lapha ekhaya bayasiprotector uma kunombani kakhulu.
so sithole protection ye-lightning from bona esikhathini esiningi mabakhona ekhaya. Then we also have izinkukhu ezikhona, then sibe nama-rabbits abakhona. Inkukhu zala ekhaya, amakhehla nabogogo balapha ekhaya. Then ngiyazithanda ngoba uma isikhathi sokuthi uzifide noma ungathi sowukhohliwe ukuthi ziyafidwa, then they can call you with a sound that ezokukhumbuza ukuthi nyoka amanzi and whoever okhona lapha ekhaya. Then ama-rabbits we are trying to keep as much as we can, ukuthi nje ikhaya elenyanga lihle uma linama-animals futhi liba nesithunzi, so siyakhipha most of ama-animals. Kwamanje esinawo lapha ekhaya uskuli, izinkukhu and ama-rabbits. La ekhaya yonke into yakhona siyenza siguqile, kakhulukazi mawusaseyithwaso yonke into yakho nje uyenza uguqile.